Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzebandlu yakubingelela. Dlala izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane kule ngosi. Lokhu sidinane ngolesihlanu. Kwazise phela emva kwalokho sabe sesihamba siya eKapa. Sibonga imikhuleko yenu, uSathane ubeyilwisa kakhulu lenkonzo ngendlela emangalisayo. Kusukela sibhukha amathikithi abedula emba eqolo sesizothola late ukuthi cha kwakuqondane nemarathon engazange isenzeka. Ukuthi indaba ke ingenzekanga inkosi uJesu yaziyo. Kodwa ke abembe eqolo amathikithi ebhanoyi. NaseThekwini ke noma sesihamba ngezathu ke sagcina sihamba ngokushiyana futhi behamba phambili ababili ngilandela ngemuva bafike bahlala sebelinde mina hayi impi ibikhona impi. Sibonga imikhuleko yenu ke bafowethu kakhulu. Uma inkonzo yakude njengalena ngeke ngasho ukuthi asikhulekeni ningene emkhosini, kodwa mina ngisuke ngingenile, singenile nomama. Kodwa ke indaba yokufaka abantu ngaso sonke isikhathi ngokwenza uNkulunkulu esho. Kodwa wena oyinxusa, oyi-intercessor, uma wazi ukuthi kuyahanjwa, ungananazi, ungalindi ukutshelwa, umsebenzi wakho nje ukukhuleka. Khuleka phela sikhulekele. Lisho njalo izwi laphaya kwabaseKolose. Angazi noma niyaliqonda yini. Zithathela isibusiso kwabaseKolose chapter 4 verse 2. Uthini na? Uthi qiniselani ekukhulekeni, nilinde kukho ninokubonga. Verse number 2. Nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Khumbula phela kwakubhala umpostoli Paul ebhala esejele eboshiwe. So ke mina angiboshiwe njengoPaul, kodwa ngiboshiwe ngoba ngigitshelwe. Kufanele into ngiyenze whether ngiyathanda noma ngithandi. Ongibeleyo mayethi angiyenze kufanele ngiyenze futhi ngokuthokoza. Ngakho-ke ngiboshiwe nami ngezwi likaNkulunkulu ukuba ngilenze ngenxa yalo ongibele. Phinda uverse 3. Nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi kuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Verse number 4. Ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma. Ngoba khona ukuthi umuntu ayibonakalise kodwa hayi ngendlela okufanele ayibonakalise ngayo. So nina ningithwale ngomkhuleko ukuba ngiyibonakalise ngendlela uNkulunkulu afuna ibonakale ngayo. Verse number 5. Abese-ke isiyalo-ke siyalwa ngaso sonke athi hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle nithengisise isikhathi. Uhamba kanjani wena kwabangaphandle? Uhamba ngakho ukuhlakanipha, thengisisa isikhathi. Verse number 6. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo kuyoliswe ngosawoti ukuze nazi enifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. Ayike abaseKolose chapter 4 suka kuverse 2 gcine kuverse 6. Siyambonga uNkulunkulu, nginibingelela ngalelo, ngibonga imikhuleko enanisithwele ngayo nokuthi-ke uma wena uzazi ukuthi uyinxusa ungalindi ukutshelwa, sikhulekele. Sihambile-ke kahle, sabuya kahle, uNkulunkulu wasigcina zaqhubeka iy'nkonzo. Ngiyethemba-ke nizizwile nalalela abangasazi-ke isiXhosa bayoyibamba endleleni. Kanti kuyokusiza ukuthi usebenzise iBhayibheli lesiZulu kulama vesi engangiwasebenzisa. Ngoba mina ngangisebenzisa iBhayibheli lesiXhosa. Wangisiza uNkulunkulu ngasithetha isiXhosa. Njengamanje asisekho sesihambe sonke. Hayi mongangibuza nje noma uzongithatha sikhuluma isiXhosa. Hayi usala wedwa nje mina ngibuyelele esiZulwini. Kuthiwa yini ulimi lwe-mother tongue. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, saphathwa kahle kakhulu eKapa. Siyambonga uNkulunkulu ngani nonke bazalwane eKapa. uNkulunkulu anibusise umndeni wakwaThwenyana, umama umfundisi nobaba umfundisi, nomndeni wakwaTholwane.
umama laphaya uNomzamo bese libalekile igama. Siyambonga uNkulunkulu nabo bonke abazalwane kokukhona nabasuka eGauteng, umama uNyathi suka eGauteng sasinaye khona laphaya, noThongathi sasinalo laphaya, laze lacula ikhwaya lasoThongathi. Abangibusisa labazalwane, engithi mangithi ngiphakamisa amehlo ngiyababona ngibusiseke. uNkulunkulu anibusise kakhulu, Mfundisi uMaseko nethimba lakho uhamba nalo, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Hayi-ke nokho angigeqi kaMagula, sinibonga nonke nanikhona, khona nabaseMthatha. Umfundisi waseMthatha uNokuzola Mboya naye futhi wayekhona. Kwakukuhle kudelile, siyambonga uNkulunkulu sabuya. Ngomsombuluko-ke nganifakela inkonzo yasentabeni, kwakushumayela umprofethikazi uZama Mkhonto. Izolo-ke besinomkhuleko nabantwana, nizwile ukuthi kwenzakalani. Ngathi hayi abakhululwe bayeke bazokwenza, kuthiwa yini lento le, oThomoyi, obani bani. Ngathi mina hayi angibayeke abantwana basese bazobhala, mina okwami ukubakhulekela, kodwa uNkulunkulu uzobasiza. Hayi uzobasiza yena ngendlela yakhe, kodwa kusho ukuthi ngivula iThomoyi. No, kuyinkonzo yezingane leyo. Angivulanga Thomoyi nje yasesihogweni angifuni. Hayi-ke asidluleke lapho nanokunye kuthiwa yini ukucwecwa noma yini, angiyazi lento lena yabantu abasha nabefundisi abasha bezofaka umoya kaSathane emabandleni. Izinto zikaSathane zonke lezi. Siyambonga uNkulunkulu nokho ngoba kudingeka ukuthi nami ngehlisa umoya sikwazi ukudlula sifike ezweni. Sebenzisa-ke lo mkhuleko wenziwe laphaya kumntwana wakho wenza ugrade 12, noma wena uqobo obhalayo, ifundeni lento yokuthi ungaceli umkhuleko wakho uRoma 10 ekhona, May 18 ekhona, ukhona u11 June, ukhona u18 July. Imikhuleko le ekhona esiza ngendlela emangalisayo. Ngakho-ke uNkulunkulu wethu siyambonga, ngiyathokoza kakhulu, sibonge kubantwana bakaNkulunkulu. Yazi ngavele ngaphelelwa amandla ababesinikeza umphako. uNkulunkulu anibusise ngendlela emangalisayo. Njengoba sasesihamba amancozu nje kwenzeka kanje, vele nendlela indlala ebuye ithathele isikhathi sayo, bese kufanele umuntu athi tsheke agcwalise upetrol womzimba. uNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu ngendlela enisiphethe kahle ngayo ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngingakangena enkonzweni ngithanda ukunikhumbuza-ke bafowethu ukuthi uNovember noDisemba izinyanga zethu lezi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa lapho sinikela khona umnikelo wolibo, inyanga kaNovember nenyanga kaDisemba. Mhlawumbe ngizobe ngiyithumela iVN endala engangicacisa kuyo ukuthi yini umnikelo wolibo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bengenzeka ukuthi nizilungiselele bazalwane, nizilungiselele bangcwele. Umkhuleko wolibo wenza umuntu abusiswe, nenqolobane zakhe zigcwale. Angingangeni-ke lapho singena enkonzweni yethu yosuku, sesihambile nokho isikhathi. Ngibonga, ngiyabonga. Bakhona-ke nabanye, mhlawumbe ngikubeke lokhu, ukuqhubeka konyaka bebelokhu bephosa umnikelo wokolibo, uNkulunkulu anibusise kakhulu. Yikho uma ngikhuleka, isihloko somkhuleko sithi umkhuleko wokweshumi nezinhlobo ezihlukeneyo zeminikelo, ngoba kukhona abanikelayo iminikelo engeke ngilokhu ngigagula la. Mabethinto uNkulunkulu singobani thina esingasho utho ngaphandle kokubakhulekela sibacelela isibusiso. uNkulunkulu-ke abe nani, anigcine, anibiyele. uJesu Kristu inkosi. Mangiguqe sithandaze singene enkonzweni yosuku. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngalesi sikhathi nangosuku. Ngiyacela uyibusise le nkonzo, ngiyacela ube phakathi kwethu. Siyabonga uNkulunkulu onomusa, egameni
lo mfeli wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho njengaye, akekho fana naye. Masifundeke izwi lenkosi Matthew chapter 5 verse 9 uthi babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siya kuHezekiel chapter 22 verse 30 uthi ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi kepha ngemfumananga. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu belokhu bevela nje abantu kancane kancane abazimisela ukuma esikhaleni. Siyambonga uNkulunkulu ngani imani bafethu esikhaleni, umqhele wenu mkhulu ngendlela emangalisayo ezulwini. Imani esikhaleni. Silokhu sibheka umbuzo ukuthi kungani uNkulunkulu efuna abantu abaningi kangaka abame esikhaleni? Kungenxa yexesha, kungenxa yesikhathi. Isikhathi siphelile. Isikhathi siphelile, mase siphelile-ke kusuke kufanele izisebenzi zande ngoba insimu ingakanani, insimu inkulu. Timotheo wesibili chapter 3 verse 1 kuya ku-9. Ngazi ngoba semdlulileni lapho. SesikuPetro. Ngicabanga ukuthi sikuPetro, yebo, wesibili chapter 2 verse 1 to 22. Petro wesibili chapter 2 verse 1 to 22. Sidine-ke ngizoqala kuverse 14. Phuma siqhubeke la sagcina khona. Uthi verse 14, benamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono, bayengimphefumulo engaqinile, benenhliziyo ejwayele ukufisa, abantwana bokuqalekiswa. Verse number 15. Beshiya indlela eqondile, beduka, belandela indlela kaBhalami kaBhiyori, owathanda umvuzo wokungalungi. Ake sigcine lapho. Umvuzo wokungalungi, ukugwazelwa noma ukugwaza. Usewake wagwaza nje empilweni yakho? Izinto nazo zonke uzithole ngendlela noma uzigwazele? Ngiyabuza mina, sewake wagwaza nje empilweni yakho? Ekugwazeni kwakho-ke watholani? Owakutholayo wakwenzani? Wakusebenzisa kukuphi? Mhlawumbe usenayo lento oyigwazelwe namanje. Isibusiso lento uma uyibheka. Lento wayigwazela isibusiso yini? Kungaba umsebenzi, kungaba indawo, kungaba indlu, kungaba inoma ziyagwazelwa izinto. Mhlawumbe kwakungafanele ubekwe endaweni ethile noma uyithole leya site, but wagwaza wawusuyayithola. Uhlezi khona nabantwana bakho. Awethu uhlezi phezu kwesiqalekiso. Ngiyabuza nje mina. Uyazi into uhlezi phezu kwesiqalekiso ngoba wagwaza? Uma kuwumsebenzi uyazi ukuthi udlisa izingane zakho ukungcola amanyala ngoba wagwaza? Singakafiki ekuthenini wagwaza ngani. Khona abagwaze ngemizimba yabo, khona abagwaze ngemali, khona abasebenzise ubuhlobo. Kuyagwazwa nangobuhlobo. Awungeke ungiyeke phela wena engane uyindodana. Indodana angeke umiyeke ubaba wakho, ulalise ulimi, gcina ithomeke indodana. Uthi ungaqualify entweni ikwenza uqualify ngoba uyagwaza ngokuthi uyise. Sigwaza ngezinto eziningi. Yakhumbula weqisa ulayini esibhedlela. Yakhumbula uthola idate kwangafanelanga uyithole ngoba khona osukwenzile. Izulu liyasetshenzelwa. Ngiyakutshela mina. So lithi-ke lelizwe from verse 14, banamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono, bayengimphefumulo engaqinile, benenhliziyo ejwayele ukufisa. Yabona abantu abafisayo, bona laba bagcina benze njani? Bekhokha, bediza. Uyayifisa leya thenda akayitholi useyikhokhela. Asihambi kanjalo. Musufisa izinto ongezona ezakho. Isono ukufisa.
kuthiwa abantwana bokuqalekiswa abangayeki ukufisa bajwayele banenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa verse 15 beshiya indlela eqondile beduka belandela indlela kaBhalamu kaPiyori wathanda umvuzo wokungalungi. Indlela eqondile ithi ithola izinto ngendlela eqondile. Usuyithola izinto ngendlela engaqondile. Verse 16 kepha waba nokusola kusho uBhalami-ke manje ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. uNkulunkulu wambekela umthetho uthi musuqalekisa abantwana bakwa-Israyeli abaqalekiswa kodwa ngenxa yomvuzo wakwenza. Imbongolo eyisimungulu yakhuluma ngezwi lomuntu yanqabela ukuhlanya komprofeti. Kuthiwa ukuhlanya ukweqa umthetho kaNkulunkulu ngenxa yomvuzo. Wahlanyiswa imali. Ngoba imali yahlanyisana. Ngelinye ilanga yahlanyisa uGehazi inceku ka-Elisha. Yakhumbula kufika uNahamani enothoko eze ku-Elisha efuna ukukhulekelwa. U-Elisha akaphumanga yaze acasuka le ndoda akaphumi nokuphuma. Vele athi ayimtsheleni ahambe uzicwila 7 times eJordan. Uthi ayikho nemfula yangakithi. Kutheni kufanele ngizicwile emfuleni wala? Yamncenga inceku zathi kukhulu lokho akucelile. Uthe ezicwile kuphela. Hambe uyozicwila 7 times. Wavuma wahamba ufika wazicwila 7 times. Mayiphuma koka7 ubuthoka abusekho. Sengisindile. Wahamba-ke yobonga. Ngikhuluma nomunye ubaba namhlanje sichaza le ndaba yokubonga. Abafundisi bayathanda ukubongwa. Uyazi ukuthi ukubongwa kuhamba nesiqalekiso. Ukubongwa ngoba uNkulunkulu enza umsebenzi bese kubongwa wena uhamba nesiqalekiso lokho. Ukubongwa uNkulunkulu enza umsebenzi bese kubongwa wena kuhamba nezinhlupho zalomuntu. Kuhamba nosizi lwalomuntu. Wanqaba umprofeti ukubongwa. Wanqaba. Wena uyanqaba mfundisi wami. Uyanqaba yini? Umuntu somkhulekelile uNkulunkulu waphendula usiyakufumbathisa. Ngayithinti leyo mali isiqalekiso. Ngayithinti. Akahambisa izibongo zonke kuNkulunkulu hayi kuwe. Wanqaba umprofeti wajika uNahamani sephilile wahamba ejabule. uGehazi inceku yomprofeti yahamba ngasesa. Umprofeti uyeka imali engaka. Uyeka igolide, uyeka impahla, uyeka into engaka. Wajika ngasesa wafika wathi kuNahamani useshintsha umqondo inkosi yami ithi kuniyeza okuncane okungako eyithathela. uNkulunkulu wamkhombisa umprofeti. Thema ibuye uthi umprofeti uphuma hapi. Inhliziyo yami ibinawe lapho ukade ukhona. Esithi umprofeti lonke uthoko ebele kuNahamani lubuyela kuwena. So musuvuma ukubongwa ngotho uma kuNkulunkulu owenzile. Kulungile makwenze wena. Kodwa makwenza uNkulunkulu uthatha udumo kaNkulunkulu lwenzo lwakho uthatha insizi zalomuntu. Yekani bafundise ukuthanda ukubongwa. Yekani bafundise ukudizisa. Usahlangane nomuntu edrobheni awumzalwane ongiphuzisa idrink. Uyamdizisa lo muntu. Ufuna bribe, uyabribe. Uzokhala la esenza izinto ezingalungile ebandleni kanti ngoba wakunika lo 100 rand usesebenzisa wona uthi uyakhuluma ethi ungakhohlwa phela wena wathi akuneze idrink akunika 100 rand ngeke kunqabe isicelo sami. Into enzima le, into eyinkinga le ngendlela emangalisayo. So ngiyacela nje ke sifunde ukuthi asibongwa thina, uNkulunkulu obongwayo. Ngalithatha udumo, akafuni ucazelana nomuntu. Funda lapha ku-Isaiah 42 verse 8, akafuni ucazelana nomuntu iglory yakhe. Funda amaHubo 115 verse 1, akafuni ukuhlukaniselana nomuntu udumo lwakhe ngoba lungolwakhe. Uzenzele yena lona ngokuthi aphilise lo muntu. Ngese ngingazi baqhamuka apha bathi uNkulunkulu akakwazi ukuyidumisa. Bayamthuka labo bantu uNkulunkulu. Bayosha esihogweni. uNkulunkulu uyakwazi ukuzidumisa. Ngoba ufike enze into bese kufanele umbonge umdumise. So ke kezwakala ukuthi ke verse 16 kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Imbongolo eyisimungulu yakhuluma ngezwi lomuntu
yanqabela ukuhlanya kamprofeti. Kwaze kwanqaba imbongolo ayeyigibele imusa laphaya yafika yamshayisa odongeni, yenza izimbili izinto yazenzithe isuka yayikhuluma. Mayiqeda ukukhuluma wabona ingelosi phambi kwakhe iphethe inkemba. Imbongolo yamphilisa. Ithi imbongolo, kodwa inini la ngake nganqaba ungisa la ufuna ungisa khona? Awuboni ngani ukuthi akufanele uye la ufuna uya khona? Ulandelani umvuzo, umdizo, kuyadizwa. Lalela-ke mntaka baba, ngokukhonza uNkulunkulu awumukeli imali yomkhoshosho. Ngokukhonza uNkulunkulu awukhiphi imali yomkhoshosho. Uma wakwenza zilahle phambi kaNkulunkulu. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Uma uNkulunkulu evuma sizoqala khona-ke la sigcine khona, mhlawumbe siqale ku-16 noma ukuze kuqhume kahle sibuyele ku-14, kodwa-ke siyazi ukuthi sigcine ku-verse 16. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele, siyanithanda nonke emakhaya. Hey, yazi ukuthi siyanithanda futhi siyazi ukuthi nani niyasithanda. Yilabo nje abambalwa abathunywa uSathane abangasifuni. USathane phela mina akangifuni. Enemy number 1 umhlaba wonke jikelele imina njengamanje. So nanokuthi ngisamile ngibonga imikhuleko yenu. Qhubekani nisikhulekele. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. Baba uNsibande uyavalelisa ukuthi asiguqe sikhuleke sibuyisele inkonzo kumnikazi wayo. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyabonga sibuyisela inkonzo kuwe. Busiseke bonke abayilalelile bakwenze okushiwoyo ukuze bangazilanduleli ngosuku lokugcina. Siyakubonga uNkulunkulu onomusa, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bese ngivalelisile, sengaphinde nje ngisho ngithi Baba uNsibande othi ube nosuku olubusisekile nomndeni.